Sanibonani ninjani, welcome back to our YouTube channel. I-channel yami, i-channel yakho, i-channel yethu sonke. Esivuka nazo ke namhlanje nezimnandi nezihamba phambili. Ngizokhumbula ukuthi sasibikile la sazothi thina uKing uMisuzulu bathe lapha eSwatini uyabuya ngomhla ka 12 so nje bona into yamaka enze sakhona hayi singaconfirm ukuthi cha akusenjalo iKing ivele yathi nje gede indaba yamaka enzo uma enzo ngihlukumeza kakhulu but uma enzo phela bezoyicontrola nkosi yami ingane yabantu. So it has been confirmed that the king of the Zulu nation, King Misuzulu, angeke samshada udadewethu lo kade silindile umaka Enzo njengoba wayumisile umshado ngalindlela saseyumise ngakhona. Enisanitshela njalo ukuthi uKing Misuzulu umisile umshado because akamthembi umamiyeni lo unomzamo lo mamiyeni akamthembi because the fact ukuthi uthema bafuna uxosha uSimphiwe Zulu kwavuka lo injebuve endlini wesiyasola iKing ukuthi ngathi bebemshaya ngempi iphindiwe okanye ngathi bebelalana behind his back. Wagcina setheke akamphuce zonke izinto, wagcina kubhalela undunankulu waphuca ngempela umaka Enzo zonke izinto, kwagaywa lapha kujogaya utshwala lapha kubo kamyeni, utshwala baphelele endleleni, ibili boco zasezinziwe, amathanga ayesecweciwe, ibhathanathi yayicwetshwe because umshado wamele ube ngalelo viki lelo. Uthiwa wadilena ukuthi uMisuzulu wamthuma lokuthi bayoshintsha umshado, wafika umayeni wamdivorceisa nokaMayisela. Hayi ke izitsha ke manje iKing yethu uvukile ubaba uvuke ngisiphala nasi sibukeni saseMpumalanga sasebukhosini, angibazi noma lo bukhosi obubukhosi seMpumalanga mhlawumbe ubukhosi boseSwatini noma ubukhosi bani. Hayi kodwa naye uyothatha ngakubo umswati le King yethu. Hayi bese bengayinekela into uyothatha shuthi manje ubona usezothenjwa uvuke ngitshitshi lasebukhosini. Ngagcina ke lapho ke uMisuzulu waseyobuyisela usidudlu ubuyile kaMayisela and then mase replace ke umamiyeni omreplace ngalelitshitsheleli ke uzobe segadla ngalo ke nje manje uzobe sesihambela ngalo ke manje ngigadla uzobe gadla ngalo ke manje ke sibe nondlunkulu nathi ke akanangane ke lona akathintiwe ke lo but anyway, what we are talking about the fact that King Misuzulu have decided to leave umaga Enzo umamiyeni because felt betrayed and felt the fact ukuthi ubengena a best interest at heart for yena, waseke eyahamba uKing Misuzulu ufuna intokazi encane right wayilanda intoze kusho ukuthi manje sisuba nomama kodwa naye uKing Misuzulu hayi man lo waseSwatini wefundile akasekho ngoba wetholele lo malume wakhe kwabuka Mayisela right kwasekuba ulona ke umamiyeni lo sekulo so bawu4 manje kodwa akasimkhiphe loqala ngoba akasekho simkhiphe umayeni usekuthintuze siye simshiye kusidudla vele usidudla behamba phambili engahlali ngikhathi ngibahlala nje bayaqhuma echathe ephalaza sazi. So apparently for now Mayisela is still here but uzolobola lona ke manje. Ngiyayifisela mina inkosi ibe nomuntu ngaphela ayinamuntu manje ihamba yabambi yenza kanjani. So our king of the king of ours of the Zulu nation, sorry, the king of them, me I'm not Zulu, has found new love. In the meantime ubhuti wakhe unhlanganiso ngicela nibukele ibhuti ngicela nibukele ivideo kabhuti wakhe unhlanganiso okuye nomdala kodwa ake nomdala dala because umdala washona eGoli ebulawa ama drugs. So unhlanganiso automatically ke hayi no automatically ingane ziyabheda. Cela ubukele ivideo ngenhlanganiso esho ukuthi yena nomdala kubaba wakhe akambizi ngisho nangenkosi ukuthi King Zweli thini wathi umbiza because une right ukumbiza kanjalo. But then apparently when it comes to the Zulu nation, even though he's the king or whatever, I mean sorry, he's the firstborn, but akakwazi ukuthi athatha ubukhosi simply the fact ukuthi akazali ebukhosini. uKing Misuzulu took the throne simply the fact ukuthi uma wakhe wasebukhosini waseSwatini nobaba wakhe waseSwatini. That's why no smasi imthanda kodwa engakwazi ngoba akazali ebukhosini uma wakhe ke wasebukhosini. So which nagena uKing Misuzulu kusazoba nenkinga ngoba kaMayisela umuntu okazana nje waseNewcastle kodwa ingane zakhe izona ezindala kodwa manje usethatha ingane yasebukhosini kusho ukuthi ingane zakhe zokuqala uMisuzulu mazozithola kahle kule ntombazane le yasebukhosini okusho ukuthi meshona uMisuzulu kuyomale kuthathwe from lapha ingane zakhe methola eyomfana la ebukhosini. I think wenzela lokho njengamanje. Anyway,
please make sure you subscribe, ithandazwa wami.